Kuhlale nje kwintokozo ukuthi umuntu ekhulume nawe kuyi-channel. Qinisekisa ukuthi uyalike le video nje ubuyibhekile, qinisekisa ukuthi uyasubscribe. Mina-ke ngiyathemba ukuthi la khona khona uphilile, la khona khona kuyajabula, la khona khona konke kuhamba-ke ngendlela ohlele ngakhona. Siyabakhulekisa, siyabanxusela abantu abasenkingeni, abantu abahluphekile, abantu ababhekene nosizi, abantu abanenkinga ezahlukahlukene ukuthi uNkulunkulu ebalethele ixazululo ngokuphazima kweso. Kama kuphasa uningi channel yenyu Flick. Enye kama-channel yangonqa phambili bheka nje udaba lwamaphupho. Inamba ikhona ukuthi ungakwazi ukuyisebenzisa ngokuthi ufone ungafaki WhatsApp, ungafaki text message. You don't respond to text message. You don't have SMS. I can't or WhatsApp. I'm not active on WhatsApp. I do respond to WhatsApp calls for people who are from outside the country because ama rates time are high, so siyabenzela ufefe labo ukuthi bangafona nge-WhatsApp. But if we are within the borders of RSA, faka i-time, thenga ama-minute isikhuluma. So edla shaba uthi uphupha ujabulile usekhaya. Ubuze nje kanje uthi uphupha ujabulile azange abingeleleke, azange asho lutho olubalulekile, uthe nje uphupha ujabulile usekhaya. UNkulunkulu wami, kodwa kasenze kanje uma uphupha ujabule uphawu oluvame ukubika ukuthi kumele uqaphele, ngoba mhlawumbe ungase uthole injabiso, ungase uthole inkohliso, ungase uthole indumalo ngenxa yomunye umuntu omethembayo. Number 2, uma uphupha ujabule uphawu oluhle kakhulu uma kungukuthi kade kunomkhosi owugubhayo, kade nibungaza umkhosi othile, yabona. Ngoba lokho kusho ukuthi lindele isikhathi sempumelelo, lindele isikhathi sokunethezeka esizayo esizofika maduzane. Number 3, uma uphupha ujabule uphawu olubumanga ukuthi ujabule nesithando sakho noma ujabule nefamily yakho, ngoba kusho ukuthi lindele ukuthi isimo sizokuba muncu phakathi kwenu nobabili noma phakathi kwamalungu omndeni, futhi ngase mhlawumbe nixabane, ngcine ngokuhlukana phakathi noma ugcine umndeni uhlukene phakathi kwesinye isikhathi. Kodwa futhi kuyenzeka uma uphupha ujabule kuba uphawu uma ukuthi ujabule nesithando sakho olungabuye libika ukuthi mhlawumbe kade nje sikucabanga kakhulu, mhlawumbe noma isithando sakho sicabanga ngawe, yabona, izinto ezinhle noma kamalungu omndeni, into ayifisa ukuthi ngathi ngingaba nje nesikhathi esihle.